kumenza isikhathi eside sithathwayo la. Kepha-ke sobekezela sothini. Sekunento ethi iy'nkomo zinenkinga yokudishwa njengoba ngasekho madiphu sekunemjovo. So njengamanje bacela isikhathi ukuthi njengomndeni bahlale babheke ukuthi lezi nkomo esithi sizoziletha zingaka abazoyishiya kuthina. Akukwazi ukuthi ungathi kuthina silethe iy'nkomo uthi wena onasibani. Yonke ingakufanele kube yethu. Nina uma ukuthi ngifuna ukuthi le nkomo niyidayise onesidayiswe yini nasingadayiswa yithina. Manje mfowethu njengoba inkomo zokuqala nomuzi oqala osithume kuwona kuyila kumenza umkhulu uAmali. Hayi lezi hayi ngempela ndaba awuthi sibhekane nale nkinga lesibhekene nayo manje. Kahle kahle the initial plan was ukuthi uMakale kubuye nokuqala. Kodwa manje ibhekene nenkinga yokuthi uMakale abavumi ukuthi ngiqale. Akufanele manje kube ijoko lami. Kufanele kube inkinga abadlula kuyona bona ngesikhathi sabo. Ngoba mina ngifuna ukwakha manje umuzi wakithi. Angeke futhi ngilinde bona. Akwazi noma ngathi uyokhuluma isihlula kangana kodwa leyo fanele siyo ngeke ngikukele ngeke uma ukuthi kanjani abayeke Sunday isinto nje awukwazi ukuthi ungakhoma inkomo yama ingathathwa ngayini ihlwa alizange labonwa yini. Senze njani ke thina ngoba phela wena nomuntu wakhe nazi lelo qiniso thina silazi sasingakhanyisa emakhandlela. Hayi inkinga leyo wathi ngizama manje lo nto uyilungise at least kuyena lokuzana. Awuyilungise ubuye ilungise ubuye thina sho siyi reporting crime kodwa futhi nathi besenze icrime size sibona leyo crime sibe njalo senze ukuphumelela ukisho. Asikaqhaye nosikaqindisile kwangempela Mthombe. Hayi ngikhulumile naye manje into azoyenza manje udade wami manje ayosho lapha koma sengiyongena ke manje okunye nokunye sokhuluma sesemotweni sengiyasebenza. Trust thank you bye. Hayi kodwa she angithi trust mina ngitrust ngomsebenzi wakho ngwenzela. Amen. Sibonisane kahle savumelana ngeinkomo khona inkomo enye ekhokhiwe kwakhona inkomo eziyisithupha esiyishiya kubona okuyinkomo zoboya okuba inkomo abayogcwalisela abantwana uma ngabe sebeqedela ikhaya bethenga ifurniture kube inkomo yesigodo nenkomo yomncamo bese kuthi ezinye inkomo ngokubukelela izimo ezintathu sagcina sivumelana ngokuthi sicela basithengisele zona. Siyabonga kakhulu Sibo Mahlasi. Ngiyafisa bamphathe kahle bakwazi ukumuzwa noma bakwazi ukumlalela makayena umuntu okhonza ukukhuluma kodwa siyacabanga ukuthi imali izokwazi ukufunda manje ukukhuluma uma sekuwukuthi njengoba eqalele indlela yasesithenjini ngoba esithenjini akufanele uthule kufanele usazi isitori sakho. Singomthombeni Zwalo sokubonga okukhulu kusinikeza ithemba ukuthi noma sesibuyele emva sibuyisela umbiko sobe sibuyisela umbiko osho ukuthi cha indlela yethu iyahamba iyaphambili. Siyabonga. Trey sevunyeni wami ngiyathokoza kakhulu ngiyabona ukuthi ayisho sekambe kahle nangu-ke senza adume ngazo washaya phansi ngedolo. Njengoba iprocess yonke isiyenzekile ngizizwa ngikhululekile futhi ngizizwa ngijabulile ngoba ekhaya bolokhu benje ukuthi umuntu akakhobe njalo ukuthi uthanda
Iphethe i-tray. Sevumyeni wami. Ngiyathokoza kakhulu, ngiyabona ukuthi ayisho ukuthi sekuhambe kahle. Nangu-ke senza adume ngazo washaya phansi ngedolo. Njengoba i-process yonke isiyenzekile, ngizizwa ngikhululekile futhi ngizizwa ngijabulile. Ngoba ekhaya belokhu besho ukuthi umuntu akakhohlwe njalo ukuthi uthanda. Finally, aze alobole ekugcineni ukuthi nje manje, where does this leave uTilero? Let me know what you think in the comment section. Please like and also subscribe.